Ngiyanibingelela, ngiyanamukela kwi-Africa My Home. Ngiyathemba ukuthi niyaphila, mina ngiphile isaka. Ikhona-ke imithi ngokwehlukana kwayo. Nayo imithi ekhanda iy'mbiza, elapha umzimba, iphinde iqinise namasosha omzimba. Okunye okubalulekile ningakhohlwa bafowethu ukuthi niwaphuze amanzi. Abanye abawaphuza inhlobo amanzi, nalokho babelisela amadrinki ebese beyagula. Abanye bagcine sebegula into eserious, uthola ukuthi umuntu usenesifo esingalapheki kanti bekukushoda kwamanzi emzimbeni. Khona-ke ngiyazi kunzima, ingakho ngithi uma ngabe ulithola ithuba uwaphuze. Kunzima ukuthi ungathi usebenza ngokudla ebese uphuza 2 litha wamanzi ngosuku. Leyo nto iyokuqhatha nebhosi yakho ngoba phela awukwazi ukuthi ungathi usebenza ngokudla phathaphatha uye e-toilet ngoba uma ngabe uphuza amanzi usuke uzoya kaningi vele e-toilet. Imithi-ke bafowethu nizoyithola kuyena uMakhosi uNomjoli. Uyena ozothi ukubamba isikhashana. Yena-ke uposa ngoLwesihlanu kuphela ngoba naye akayena umuntu ohleli, kukhona akwenzayo. So yena usuku alisebenzisayo uLwesihlanu kuphela aposa ngalo. Inamba uzomthinta yiyo lela escreenini. Ngiphinde futhi ngikuveze ukuthi ukuyithakela kuhle kubi. Kunobhuti obengikhombisa unsuku 2 ethi umhlonishwa. Kwanomama ongikhombisa isifutha masimba etshela ukuthi usikhundla. Ethi ubethu ufuna usikhundla bamnika lo muthi. Mengithi ngiyawubuka lo muthi isifutha masimba, ngithi ayibone umonakalo asezowenza manje. Nihlekisa umuntu ecashile. Kubalulekile ukuthi mangabe into uyifuna ngathi ungaqale wenze research ngayo, mhlawumbe ubone nezithombe zayo usuyoyithenga nje usuyazi ngoba bayadidisana laba. Mase bebona imali abasho ukuthi into abanayo bakunikaza noma yini. Mhlawumbe le nto abakunikeza yona ufike kubiyona futhi edala umonakalo. Ifika iphikisa wonke umuthi ngoba kunemithi engahamselana. Kunemithi nje ongeke uzuyifake ndawonye. Wena-ke ufuna ukubhonga sabhubisi, nazi iy'nduku zakho. Umnyamathi elinye igama lawo uMathunzi Eyintaba. Liyazisho-ke leli gama, ungawuzeli ngobuso lo muthi. Isikali sawo sibe sincane sona. Usima naye. Ungawukhohlwa-ke lo muthi mangabe ukhanda induku yecala noma induku yokuhlakaza izitha. Bathi behlangene impela belibopha itulo bese le nduku ibahlukanisa phakathi. Inqwaba-ke izoba ngakuwena, izoma nawe. Usebenza kakhulu-ke mangabe uzoqhathanisa nochitha ibhungu, omhlakaza nhlansi, nompi kayiboni. Ngicela ningivumele ngiyivale la.